Dokotela okwakhe lo uma ngabe usidischarge-ile noma uyofenzele nokwenzakala nginandaba. Ngicela ningaphinde ningichithele isikhathi ningifonele ningitshela ngoNtandokazi. Sokuvumela amaqheke ngandlela sompisi kamphembe. Watshela. Kunalivayisa Junior. Junior musu. Kunalivayisa Junior. Songivumele. Ntandokazi ngophume emzini wakho. Umamela kanjani untande mu? No baba nyana. Uzumamela nomfowabo. Kubonga umfowabo. Umoshile umndeni wakhe. Umoshile. Blood is thicker, but it burns like fire. Promises spoken turn to bitter wires. Hands that once held now push away. Love is the only light in this grave. Underneath can break you and heal too. Enemies and shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. Is set, but the knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yeah, in the ashes where betrayal stands, a spark of love can warm these lands. Underneath can break you and heal too. Sana. Time. Musanga nemistress ngalendaba. Angazi noma ulahlekile Thema. Ngoba ujwayelanga ukuthi uzongibona. Yazi ukuthi namhlanje kwenzile. Ngahlala nazi ukusheka kanjani. Kodwa ukuyenzeka lento yenzakalile. Ngiyabona ngifike ngesikhathi esigayibheka nje. Ngathi ujayise imoto. Ayo na Thema ukutshela iqiniso. Ntandokazi ayikho into ebengeke ngimenzele yona. Benginganikela ngisho nangempilo yami. Kodwa lento ayenzile. Yazi ngibona impilo le. Izolunga. Akunakuthi impilo yalala. Into enziwe uNtandokazi ayilunganga. Angalala nabo bonke abantu kodwa ujaba. La sibona sekhaya khetha ukumithiswa yini. Sanani. Impilo le madoda vele kumele abambe iqini. Kodwa into engifuna uyazi mfana ukuthi thina sontuli asikhali. Nangancane sikhalela phakathi. Ngakukhala ngeke ngisize. Lo ngifukile la sizoloku sibukile manje. Ubani wena? Ithini into yakho? Kanti yilapho lelikhona. Cha, kodwa lethi yakwaNtuli ethi noNtuli uGodide Mphemba. Ukunyeza abantu sithule nje kanjani. Sefikile la ngimfazi. Mele kwazi ukuthi la uphethe yonke iminyakazo ubuswa yini. Awutshele ngale ndoda bizi namuhla ithi ubani. Mele ekhaya ngiyone radio mina. Ozovela uyikhuphule bese ikhuluma ukuthi kwenzakala. Cela indaba bhuti. Uzongitshela noma? Uzocela noma? Yazi webhuti loya lightning loyana angazi ukuthi yini angazi ukuthi kanjani but something uthunyelwe usathane uza ngezivunguvungu lo muntu ngiyamfihla. Yabona mawukuthi lokhu uzozama ukwenza la kuphela hey uzongazi ukuthi ushawile
Engikubonayo mina bhuti ukuthi lo lightning lo asingamkali ngamehlo njengamanzi omfutho. Isithe esikhulu lesi. Khana ingelosi. Ngingaze nje nicishe ukukhiphuka amakhanda nje niyixaka ngesikhathini engeke nje kuze kushaye noChristmas sesekhona. Yini? Usitshelani wena? Yini wethandeka kumele ngabe wena use-ofisini ubhizi. Ntuli Empire. Noma sekuqakile amabhizinisi wabona ukuthi hhayi ukushaywa umoya wazokushayela la kuthina. Masijwayele kabi thina. Hayi igazi linjalo vele liyasinda. Mina bengingaluke. Usale-ke la mkhovu. Ngani kade ngilindile ukuthi uphume. Isana sami ngiyacela ngicela ukukhuluma nawe ngicela nje ukukhuluma nawe. Hayi ngiyalima. Ngicela nje ukukhuluma nawe. Ntandokazi ngiyafuna emsebenzini. Ntando take a minute ngiyacela. Ntando. Ntandokazi ngikukhuluma fast ngijaphela emsebenzini thina abanye siyasebenza. Isana sami ngikhathele kanjani ngidlale khona la egate ngicabanga. Qedile ntandokazi. Ngiyaxolisa Ntando. Ngiyaxolisa ngayo yonke into engayiyenza. Yazi anginawo amagama ukuthi vele ngikubonisa ukuthi ngiyaxolisa kodwa nje ngiyaxolisa. Oh, wena kahle kahle usuxolisela ukulala nobhuti wami. Into eqolisela. Cha, ngilingekile ukujama Ntando. Ukutshela iqiniso. Kodwa nje konke lokho akusho lutho nje kimi mina ngikuthandela wena Ntando. Like angazi nokuthi ngizothini nje kuwe kodwa nje ngiyakuthanda. Yazi Ntando indlela engikuthanda ngakhona uwe nje wangifundisa izinto. Ngicabanga nje ngabizwa ubheki ngenxa yakho Ntando. Ujama uyini yena? Ukuthi kuwe nje ongifundise konke lokho nothando lokho nginike lona injabulo. Khato go tsela. Junior one latela. Junior like one latela like it's like it's fela go the voice sa Junior like di loud mo tsela tsaka. Ke tsotsa. Bona na kana. Khona secret e tsala go jotseng yona one plate. Ke mami. Junior. Dan, yo. Kwenzakalani? Indoda mani mfana awugijima esibhedlela ngilandela amapilisi ami yo. Uthini? Ngifuna Ufonela idoctor. Mapata. Wenzani? Wena uyiranyana wena. Awu yini? Ufuna umtshela? Abasanteni. Leti itletse mama khitlinga ke batla go yentsa. Ke a bolela one plate in need. Wayikhuluma nje kuphelile. Ngiyakutshela. Akiri wa tseba gore sephiri ke sephiri. Yeah, Leole. Yeah. Okay, fix this boy. Yes, boy. Lu, mangale isikhathi ubuya. Uyazi ukuthi shima ngeni ngale isikhathi. Exolisa ukuthi sathela namhlanje. No man lo. Exolisa. Mina uthi uzugqoke le uniform ejimini. From nini? Ngiyaphuthuma manje ngiyabona ukuthi isho zomchika. Aman. Change uniform ujoin abanye shamale pa 10. No man lunga man. Okay, boy. Okay, Spoon. Yes. Aba. Lung. Kau cuaca ni lagi. Sama saya. Kalau change uniform. Sama kan bentar. Suasana. Apa ni kan kan Ipan. Ongea ujoin abanye. Jabuko mfana. Awu. Iyabesabona malume. Yaphileka kodwa Hayi mfana. ngaphileka malume. Mfana. Malume. Unegame ezayo. And lo mfana wakwaNtuli ufuna ukuyingenela. Oh.
yena neteam yakhe le i-Predators FC. Kona lokho engikushoyo mina ukuthi isu lethu kumele liqhubeke. Yebo malume la kanjani kumele nje baqhubeke. Yabona nje laba abantu malume la bazoyikhotha imbewu omingeni. Njengoba-ke mina nawe malume impilo lethu kumele silenze la kanjani. Thina sibahlambalaze mshana singabi nanembeza sibaqumbe phansi. Bona bazosazi laba abantu ukuthi thina singomba. Hawu, kodwa Shaka kwakho. ngazi ukwatile namhlanje. Yo, ngazi bengicabanga ukuze lento yakhe amavoice iphele. Bengicabanga ukuthi kumele siye eBotswana. Siyogubha isidumbu sikaJoni. Angithi phela amavoice alimele kakhuluma siyafuna umntwana ufuna ukwenqatsha kuwo. So, ubani baba wengane manje? Ishwisi taba itele. Ha mpotsa ba kanjani ke manje? Awuyenzi bengaka phela manje itele. Okay, isiphelele. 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 Ubani isiphelele? Akantuli. Lo mfana amabhodo lona. Lo mfana la. Yo. Hayi. Makoti. Angomtshela ubaba wengane imilalazi iqiniso. Yo. Hayi, uyashisa kule nsuku. Mana mani makoti. Konje ususebenza la. Ukhohliwe. Sebenza la usibusisa ukhohliwe. Ale yena ngiyabona kudlala. Sizothi sisebenza. Akithi ngiyabona kudlala. Ngiyabona kophi mana. Wena uzokhuluma ngithi. Ngiyabona. Enze sengathwana nomsebenzi wami. Yazi kumnandi kanjani uthola umsebenzi ngegedini. Angi-enjoy yazi. Awar play. Oh, ne batlang. Ha ke tlo shaka petrol ke batong. No time. Ya, buli gate. Le batlang ba. Ha re tlo bua le ene man. Eish fa ntse tsena re bua le ene. Re sete ao. Ha khona ntse le farang nda carpet. Batong. Yena ke one bullet na. Sisuku sihlale emagedini sokuza into eyikahle. Time. Okay. Uzinhle nobamngene. Tele. Ya, Ngisiza ngani? Emagcekeni akwaNtusi. Ngiyathatha etona tota sile. You may. Ya. Ngiqale ngibe ngokuthi bamngene mama uzofuna umsebenzi wakho. Ndizinhle makuwukuthi yabona mhlawumbe uzofuna umsebenzi sinayo Mavis ke thina la ekhaya yayisa leyo. La ka fela lo. Junior ke ngwana hao. Wezinhle ngoba mina ngileya ngane yakamkwenu ongema konke Junior ke ngwana hao. Ngwana hao Junior. Junior ushonile. Nginama. Ngwana ka go bala sentle. Ke batla ngwana ka a tswe kwa go botsana go tlise ka fa go gantule. A ba ile ba dimha ba ga. Zinhla kuyona ifilimu le. Hayi. Wadlala enedise. Kwenzakalani lana bamngema ngicela uchaze wena vele uyasizwa lesizulu ngicela ungichazele. Ngi-right ke sisuthu sakho. Bamngema vele uzelana ukuthi uzotranslate nginamanga ngicela ungitranslate-ele. I think ichazele ke. Lo mfana lo Junior ingane yakho. Ngokuqala engitshela khona. Okwesibili uJunior akalelanga ukuthula. So kumele simlande uBotswana simlethe la. Leyo nto kumele siyenze in secret. Siyenze-ke leyo nto futhi siyenze namhlanje njengamanje. Ngizophuma kuqala mina ngemoto bese nina niyalandela so that ngeke kuze kusolise ku-ambulance. Bamngema. Ya. Lungisa amaspade silibheke seBotswana. Sana harisenge msebenzi nje manje. Awusho awabona amanzi amafutshi. Akanti ngazile ukuthi uzowafuna. Oh.
Yes, man. Oh, sana sangihamba ne? Sale kahle. Akusizona zonke ingane ezizothi mayizalwa zilibone la. Uno